Sanibonani igama lami ngothando lwethu abathi manje ngaliphathe ukudlala phansi. Sanibonani igama lami uSibayiso ngaliphathe ukuba madami. Sanibonani igama lami ngubani ngaliphathe ukuba uZola. Sanibonani igama lami ngaliphathe ukuba uShiri. Halloween igama lami uSiphethe Ngwanzi manje ngaliphathe ukuba uMathumbu Thumbulanja. Sanibonani igama lami ngukhetha isibongo wami ngaliphathe ubukhumba. Sanibonani igama lami ngicebisa isibongo wakho ngaliphathe ukuba Jumba. Sanibonani igama lami Mawande ngaliphathe ukuMgodongo. Sanibonani igama lami nguSebenzi ngaliphathe ukuKilati. Sanibonani igama lami Okuhle ngaliphathe ukuSdini. Sanibonani igama lami nokungadlela ngaliphathe ukuba uSinenhlanhla. Ngathi ngaloba semathandweni bengakaze ngithole umuntu onjena. Uyabona lona manje No, Raymond, don't be insane. Nguye Kontombazane ngiyibonile. Yawa ungakhulumi ngamantombazane phambi kwaStindi. Sukhohle ukuthi anamhethile. Hayi bo Stindi vuka. Hayi bo Stindi. Hayi bo vuka Stindi. Yeka avuke. Hayi bo manje sowenze njani? Habe wathi sizokwenza njalo ngabe uthi uzokwenze njani? Ophumba cela ungisiza bafu. Umuntu sewabizwa ngobafu. Yabo mase nje udinga ukuphuziswa enye into. Eyadayisa store inkinga imali ayikho. Awunawo 50 rand bafu ngicela uyithenge Phumba. Khuleka mshiye nami ngizoyilungisa lento. Letha lo 50 rand. Isho bafu. Ayishayo. Apha majankuru. Ayaphayiza lokho. Ngithi 365 days ungena-plan akusi umdlalo loyo udanga bephumelela phambi kwamehla kuba bunga akusi umdlalo loyo ngithi 365 days ungena-plan akusi umdlalo Uzale washintsha umshini la u-automatic waza Cela ukubuka lapha. hlala phansi mshana uthuli Manje babangani labantu? hayi babangukusa laba mshana Uyabazi bonke? hayi ngiyabazi laba mina yabona lo ngathi uyena-ke indlu lamthopha lefilimu ngoba lo uthena lo mesuka ezohlebela lo wakhombisa ukuthi akayithandi lento amhlebele yona lo ngoba manje umane wanyipha emva kokuthi amhlebele yabo kodwa lo uyabuya ngoba uthe esehamba washayisa inwathi mshana yabo Akusenani malume. Kodwa ngizonga nelodwa igama kulabantu abachazayo. awuthi ngikalaza kodwa ubani lona osiphazamisa isikhathi esimnandi kanje mshana ushintshe umshini abantu athi ngipheka ukuthi uba lo gufethi lo ongiphazamisa ya funani madanoni enike nimthinta umadanoni ngizonikhombisa ukuthi impahla nempundulo into eyodwa ngiyanitshela abani yazi izinto Angisazi silime nje mama simtshela ukuthi ngifuna umshaya. Umbonelo umuntu bese senjoy amehlo kumina. Mina bengizonze njani? Bengephela ngikhipha iqiniso. Now week. Yazi ukuthi baningi kanjani abafana bafuna ukuqabula la kumina. Nguzolo khupha uMosha isikhathi sami. So
Futhi la malume amadana noyisosha loya. I-security akulona i-social security. Hey, umuntu utsamela vele focus ekubambeni inkunzi la. Nangu sine 10 rand soqabula ngawo. Lenye sithenga ama-chips. Hayo right. Wow. Kosh machit, yasibaba, asebenzisana. Nini ngikufunayo? Manje. Hayibo manje futhi sibambe inkulu yini? Bambe inkunzi kodwa ngizokuhlinza njengenkomo kufake la ummese. Hayi mfethu besibuza kodwa kunyazwa ukufuna. Kodwa bostile ngizokusika indlebe nga 1 uzongifundisa wona. Shayizis. Show machit. Sorry kancane sine. Yazi le mali ethatha uzorile besoqabula ngayo. Manje simisa kanjani le nto phela mina mesengiyimethile. Hayibo Isaac. Ngizongimoshela ibhizinisi la. Buyisa leyo mali. Inkinga yamantana thandela ikusasa lonke angishisi. Hayi akumona kubantu baka Shoprite. Benzeni manje mntakama? Ngilapha phakathi phela ngidayisa ihlilingi nonoxhaka nje. Bathi akuvumelekile ukuthi ngidayise phakathi. Ngababuza mina ukuthi badayisa kanjani pho bona. Bathiwa ngivele ngiphume nje. Wenza njani ke pho? Ngibatshelile phela ukuthi ngidayisa ihlilingi izinto abangayidayisi lapho. Lapho ngikutshele. He khona nje ngibuza ukuthi iketa ngilimalini. Lagcina sengawazanga phela ukumphendula bangiphazamisa. Awu ncese. Hayi ya understand ke kodwa mina okochatho kwemhlambi banalo lapha phakathi esitolo kodwa wehlilingi ntama ihlilingi nonoxhaka hayi ngiyababonga ngiyangiphinde ngiyothenga lapha ntama ngiyabonga Nijabule bafesitani like ngithanda